ukhumbule umuzi wakithi, wakhumbula ekhaya labazali bakhe. Le ndawo Nkosi engikuyo idinga abantu Nkosi abadala. Nginovalo kweNkosi yasezulwini ngesaba. Ngicela Nkosi yasezulwini ungiphe wena Nkosi amandla kuma kule ndawo. Uhlalo limini lami Nkosi ngikhulume lokho Nkosi engizophiwa nguwe. Ngizocela ngisihlabelele sika 164. Yenkonzo Mazaretha ayingcwele ngiphethe uvalo ngibingelele esihlabeni esihle sasezulwini, ngibingelela amakhosi, ngibingelela abafundisi bakithi, abavangeli, abashumeli, abakhokheli, abaphathi, ihambe into yonke engcwele egameni elihle lenkosi yakithi kuhleni. Amen. Bantwana benkosi, kuthathwa ingane ke izoma phezu kwabantu abadala, izobhibhidla nje. Niyithethelele ke bangcwele mayibhibhidla, ngoba phela vele ukubhibhidla ukwazi ingane. Kodwa le ndawo engimi kuyo
ukuthi bakhona obaba ababekade bengalale ndawo. Babethi uma bemila babazi uNkulunkulu ababonile emzini oyingcwele wamaNazaretha iNkosi. Ngoba le ndawo esikuyo yikhaya lokuthula. Ayikho indaba, ayikho into esingase sibabaze ngaphandle kokuba bazi umsebenzi kaNkulunkulu esimbonile esithandile emazweni akithi. Sibabaze sisho sithi Inkosi yezulu nomhlaba wena uNkulunkulu, ayibonge Nkosi. Ngelimini ngimfishane nje. Kunendaba eyenzeka yenziwa yilo uNkulunkulu ophambi kwethu. Esabizwa ngesiko sesithathu. Emzini waseMlazi 94. Emzini waseMlazi kwakuyisabatha iyakhi inkonzo emzini waseSabelweni. Ethi bayiphuma ngenkonzo sebehamba abantu bebele emakhaya bese bevindwe indoda kaNgcobo kwa-H43. Ithi le ndoda kaNgcobo, hawu maNazaretha, ngiyabela ngingisize. Ayibe alalela amaNazaretha ukuthi ifuna ukusizwa ngani le ndoda. Ethi le ndoda ngithe ngisemsebenzini kwangena ucingo kwathiwa ingane yami ibiyambele ingane nje zakhona endaweni zawela unkulu umlazi zawelela ngaphesheya eShasweni. Zibuya lapha seyibaleka igijima. Afange sawela ngezibu bebekade zwele ngalo. Zakijima le ngane eyami ingane yazoyiphosa phakathi esibeni samanzi. Ezinye sikwazile ukuthi zwele yona isale khona lapha. Sesibizileke nabahambayo kwasongolesile lengane idukile ingabonakali ingene emanzini. Kwafunwa kwaba uLwesihlanu. Kwafunwa lengane yami namhlanje ngoba kulo usuku leSabatha ngiphuma khona lapha emfuleni. Abazalwane laba begcwele lapha emfuleni bayakhuleka. Bakhuleka ukuthi lengane yami iphume lapha ithambo layo sikwazi ukulithola. Ngizobela amaNazaretha belingeke yini ningisize nami niye khona niyothandaza ukuze ngithole ithambo lomntanami. Kusho indoda kaNgcobo eyisebenza lapha kuGeni Street emakhazeni. Abesetha amaNazaretha, hayi baba siyezwa sobikela uMshumayeli uyena ozosinika ilungelo lokuthi singakwazi ukuza. Zase ziyafona lezi nsizwa. Kwavama ukuthi emaphuma inkonzo kugidwe ethempelini, abanye bayigodukele bazele emakhaya. Mabefona sisekhona ethempelini singakahambi bese ngithi mina hayi bayibike le ndaba bese ngithi hayi ngitshela ubaba lo ukuthi kuzoba kusasa ngo-9 ekuseni bese bembuyisela impendulo athi lo baba kulungile sizolilinda amaNazaretha kodwa-ke sesizohlangana khona. Athi amaNazaretha ayikulungile qhubeke nemsebenzi yasethempelini
kugidwe kuze kuphume isibusiso bashakazela abantu asiyigudukele. Kusasa ekuseni kuhambe kiwe khona. Insizwa zifike la. Nabo abazalwane bayakhuleka labazalwane. Kade baqala ukukhuleka ngolesine. Isonto namhlanje basakhuleka abazalwane. Bakhuleka ukuthi aphume ithambo lalengane. Ibonakala umzalwane lengane uthi bangithola ithambo lelo mntanami. Khona ngishaba amaphepha ukhona yonke labantu bazobheka lesimangaliso sengane engene la kodwa engatholakala. Afika amaNazaretha afika zimela lapha. Babuka abantu kanti bezothandaza laba bafike bama la. AmaNazaretha alindele isikhathi sika9. Ahlala ngamaNazaretha kwalindwa. Seshaya isikhathi zathi bazithi nge10:02. Avula amabhifesi amaNazaretha. Insizwa zagqoka. Bafake ngubo emhlophe nomama bagqoka. Babonakala bashintsha laba bantu kade bezimele lapha. Kwasuka yedwa nje wabe sethekelele wasememeza wathi sontweni bakake kabawu labantu sithi bazothandaza asebememeza inkonzo futhi manje. Hayi bamemeza basho laba bathi hayi bathandaza laba kuphela nokuthandaza babuka lenzo yilaba bantu. MaNazaretha bakhe enkosini bawenza kahle uvuka nathi wafunda uvuka nathi wazawaqedwa wathi mawuqedwa uvuka nathi yavala inkonzo. Balapha beke eduze kwesisiba la eduze kwesisiba khona laba abathandazayo bathi mabeqeda nje basebesuka basebesondela. Mabesondela abatshelwa ngamuntu laba abaleduze kwesisiba ukuthi abavula indlela badede. Babonakala nje beyale abanye bafike bama eduze kwesisiba base bebuka laba bantu basebecelwise wengane. Bathi baba umbizile ushembe umbizeleni. Yathi le ndoda ngifuna ushembe angikhiphele umntanami wangena la. Mangithola ithambo lakhe nje. Athi amaNazaretha base bebheka. Zabhekana lezi zikabhongela. Eksizima sikhathile sihlanga sithulile nje siye. Bathandaza bebekhiya ngaphezu kwasisiba. Bakhiya ngaphezu kwasisiba. Besizawona isiba besithi. Hey bantwana benkosi. Ushembe uNkulunkulu eyibongosi. Yasuka insizwa enye kwezazikhona. Yasuka lensizwa yathi baba uthe wangena la mntanakho yathi le ndoda wangena la. Yasuka lensizwa yasho phakathi esibeni. Ashona phansi. Kwathuleka ingene phansi yabe siyakhona lapha sivuka lapha yabona kanje vuka ithi yayisudonsa umoya yakudonsa umoya yaphinde shona phansi futhi okwesibili yathi bayifika phansi yafika gijima phansi lapha evula ibuka gijima phansi ugijima ingalakala gijima yonke indawo esilwane esiphansi emanzini iyabuka lensizwa isibamba sihlabathi sithi lensizwa isibamba ifuna lo muntu ethungelela. Yaphika lensizwa yaphuma kwesibili yaphumela ngaphandle maqedwa ibona ukuthi yabona manje kunakele kakhulu ngiyahatshelelwa la ngaphandle zishampo sethu simakade zishampo sethu simakade la ngaphandle. Yathi bayiphika lensizwa esingena kwesithathu emanzini
umnikazi wemangaliso. Ungathela muva ngene mbumba. Lokho ukuhlangene naye. Bantwana bakhe basezweni. Wathi benza ezwemanga. Babe khona bamaphephandaba. Endaba yabhalwa nje emaphepheni yokuduka kwalomntwana engatholakali. Kodwa ngesikhathi lomntwana esetholakele, hayi sawabheka amaphepha, lutho amaphepha akakaze ikhiphe indaba kaShembe ukuthi iphuma ingane emanzini ebisiduke insuku ingatholakali kodwa uShembe uyikhiphile. Ngoba isitha somNazaretha sikhona. Hayi bantwana bakhe basezweni. Ngeke siye kuba bazale indaba enkulu kangaka. Esibonile emazweni akithi sabona uNkulunkulu sihlezi naye, sabona uNkulunkulu ephila nathi. Ayibonge Nkosi. Yathi le ndoda kaNgcobo umntwana wayo mayisephumile, yabuya le ndoda ezabona amaNazaretha. Yathi ngenze njani? Kwathiwa lalela baba, uzohamba uye enkosini uyobonga usho ukuthi uNkulunkulu ukhiphele ingane yakho. Ufike ubonge ezulwini ngoba ukwazile ukuthola ithambo lomntanakho. Le ndoda yasuka emlazi, le ndoda yeza la inyanga yezulu ikhona la emzilongweni wasephele. Yafika le ndoda yazobonga, ibonga amandla enkosi enkulu yakithi ephele amaNazaretha akabonga uShembe. Hayi amaNazaretha, indaba enkulu thina singabantwana nje sibancane. Lo Nkulunkulu simbonile ngemisebenzi yakhe. Abazali bethu basitshena ngalo Nkulunkulu. Nathi saba nenhlanhla sakhula. Lo Nkulunkulu sambona ukuthi nangu uNkulunkulu ofanele ukulandelwa. Ayibonge Nkosi. Uyashesha ukuzwa, uyashesha ukuphendula. Lo Nkulunkulu nothando labonke abantu. Ingoma ekhaya, inkonzo yakhona iwuxolo nomusa. Inkonzo yakhaya iwuxolo nomusa. Engifisa akho bantwana bakhe basezweni. Noma ngimncane, ngiyafisa abantwana bakhe basezweni. Asicele umoya uNkulunkulu, asicele umoya wothando nikhona amaNazaretha. Ngoba inkosi sihlangene ngayo, inkosi enothando amaNazaretha. Akunathi inkosi yethu yomhlaba isilandile amazwe ngamazwe, sabuthana phakathi kwalomuzi. Mase sifike la kulomuzi bese siyakhumushana. Awunake ngowami, ungabe ngithi abafundi sabelanga, engibambe bonke bayinkosi yethu yomhlaba, engibambe uthando enkosi yethu. Ngoba isihlava sibe esikhona sihlale phezulu. Mawu uphuza uphatha kwenzonda. Bathe ngaphakathi endlini siyaphila. Ophatha kuza. Umsindo ungake noma ngene, uyinyakanyaka kunjenge, indaba uphuza uphatha. Abafundisi balelibandla engathemambe bonke bawukela uthando Nkosi yethu yomhlaba. Kanti Nkosi yethu yomhlaba siyazibona singabantwana bakho, kodwa siphelele uthando. Siphelele uthando. Beka abantu abafundisi awazi babangana. Abafundisi abafiselani izinto awazi babangana. Ngoba abafundisi bayisandla senkosi enkulu yasezulwini ayibonge Nkosi. Amaqaba nabona ibandla lizokwenzekani. Maqaba nabafundisi ibandla lizokwenzekani. Asicela umoya ngane zakwethu. Ngiyazi ngoba ngikhuluma. Ngizosola masengiphuma la. Amnandaba-ke mina noma ungisola, ngumama semzombi mina. Anginankinga. Ungisole bawuthanda. Kwaba leli bandla liyobulawa izandla zethu thina bafundisi. Ngoba thina emele sifake umoya wokuthula emabandleni nabantu bonke babone uhambo lapha ekhaya ukuthi lunjani. Nikhona bantwana. Yini abazoyifunda thina masihlalele? Bazofunda. Yenkonzo yakho
Nazaretha. Nomunye usuke emazweni akubuzela unambe uthando olumlethela. Mase luphelele uthando. Ongasasibona ufanele ukuhlala kulo muzi. Subona wena khona abantu efanele ubakhiphe ngelisuku lebanga. Subona wena ukuthi wena webo ongcono nomuhle efanele ukuthi ukhonze la ulandele uNkulunkulu. Lalela, thatha imithwalo yakho uhambe ohlala kini ugade inkomo zakho nemfene zikayihlo. Wabo balulekisi yami le ufuzele emfene zikayihlo njekhaya. Laba sihlangene khona asibeni into yodwa kaNazaretha, asifumene umoya wothando lenkosi ebuya sezulwini ebongozi. Sihloniphane bantwana benkosi. La kuleli bandla akekho omncane, akekho omdala, kodwa sonke sizingane zenkosi ebuya kithi ekheni unyaze ibongozi. Into efuneka kuthina kufuneka inhlonipho kaNazaretha. Funeka sibe nenhlonipho nesithandane. Ilokhu uNkulunkulu afuna kuthina. Sizoba nomoya omuhle ngaleza wethu, sibe nomoya okuthula. Siyokwenza into enkulu eNazaretha. Siyokwenza into enkulu ngothando lolu sihlangene ngalo ebongozi. Uyaphuma ubizwe nobizwa khona uthandaze ngegama leshembe kwenzeke imanga, kodwa ingilosi yasezulwini iyobe ihlambulukile hamba nayo. Ngoba ukenda benze ngabantu zokuhleba abantu. Awukenda benzokuxabana kamhlekwana namagama abantu. MawuNazaretha akufanele ungene lapho. Akufanele ungene kulezo zinto lezo. Awufuna incwadi ehlabelele esakhiwo sokala, ehlabelele esakhiwo sokala, uyibhekile khona lapho. Lenkonzo esikuyona abangcwele abahle basesizulwini, inkonzo yoxolo nomusa ayibongosi. Kwabile afuna mina nawe yinye ukulalela wengane zawethu. Asibe nenkonzo yokulalela. uNkulunkulu bekhuluma kithi, asibe nenkonzo yokulalela. Asingayiphakamisi bekhona omkhulu nomunye, kodwa sibe ngabantwana silalele sonke ukuze uJehova athokoze nathi. Uyishaya masithole. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngeziyalo zababi. Ongemi endleleni yezoni. Ongangena endleleni yezoni. Ongahlali nasenhlanganweni yezigaba. Ongangeni ngisho enhlanganweni yezigaba. Uyabona njengoba sihlangene lapha kwalo muzi. Abanye bazofuna uThixo, nikholwa bangcwele. Abanye bazoba namathuba okubheka ukuthi imali bazoyithola kanjani. Ngoba isifo simbi kakhulu, imali. Ubona abazodwa bengaswali nje, beqabana kangaka nje, inkinga imali. Qhubeka ba. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ukuthokoza kwakhe akube semthethweni kaJehova. Uyabusisa umuntu ongahambi ngeziyalo zababi. Nikholwa bangcwele. Kodwa ukuthokoza kwakhe akube nje emthethweni kaNkulunkulu ayibongosi. Ozindlayo ngemithetho yakhe ngemini nangobusuku. Azinda ngemthetho kaJehova ngemini nangobusuku. Yena oba njengomuthi otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi. Baba inkosi kusise. Uthi umthandazo lapha ekhaya. Ekuyiwona osetshenziswa imina nawe. Ekupheleni kwalo mthandazo, thabathi keje uzoba njani? Ubabona beqabana inkinga yabo bafuna ukusebenza. Baqabana bafuna ukusebenza. Babisa bangamasekhethi, bangamasekhethi. Inkinga yinye ukuthi befika lapha ukhona
wena ufuna ukuphatha lonke izwe ungifundise lapho ngizonda uhambela kuzona unomsindo ukuthula kukho. Yazikhumbula indaba enkulu esibuthele kuyona bangcwele sikuthele endabeni yenkosi yokuthula bangcwele nikhona bangcwele abahambe ababandlelo nyasezulu kukhona umsindo khona ukuhlukana manqabanga uyedabula umnikazi webandla pho wenzani pho ngenzani enkosi ziyavala ukugqoka ivalisile phanishela kuba amagogo ethi inkosi ayigqoke ngoba amagogo ibona amagofayo ibona ababondiphanishela khona nakosa wethu abafundisi amnamdinga phela ngiyakhuluma nje ngiyakhuluma nje bese ngizositshela ngento yodwa-ke ekugcineni phela laba abazilutho abafundisi abasha abafuni ukuhlonipha thina abafundisi abadala besho bebheda kodwa sibabona babheda kepha wakukhona ebantwini abaprofethi bamanga oqala oqala awungibhekele oqala mkhulu siyazibona thina abazikhatha yabona abantu hhayi enkuzi jinje ukuthi abona ngiyajija manje siyabuka nje leli ngakho lahlani okubi konke abasesile abantwana benkosi enkulu yasezulwini sesizelwa ukuphila okuhle kwasezulwini ngakho namagogo amahle ebonyasi wezulu lahlani okubi konke nobuqili bonke alifuneki khona liyinqile alithi balifuna ukuyobopha kwezinye indawo lithi kwasho ubaba ngoba nazi ukuthi ngeke niyokumbuza ubaba nobuzenzisa saphethe ubuqili nokusenzisa nomona inkinga yabo mona bafuna uhambe beqova nje bafuna ukuphela zonke indawo bahlushe umona nobuhleba bonke abe behleba abanye abantu ekhaya umfundisi hawa akalutho lo umfundisi ongelutho lo ibona bafuna ukubabonakala bengcono funda baba njengezingane ezisanda kuzalwa indaba ithi ibali njengengane ezingane ezisanda kuzalwa sani ubisi oluhle lwezi ukuze ukuba nikhule ngalo nize nisindise khona uzosindiswa ngohambe over nakha umsindo endaweni zonke zokhoza uNkulunkulu ubona amathempeli angenela nje umkhokheli akamkhulumisi nomkhokheli lapha ngoba lena thempeli leliya kukhona abantu abasuka la bambe osonda lapha unankingana umuntu uyala isiyakuvumela khona basuka bakhulumisa into abantu abangapha lena thempeli kanti ubani akhulunywa ngayo lapha ayithi khulunywa ngoNkulunkulu abantu basena
Nekhona amaNazaretha. Hayi inkolelo angihlaseli umuntu nje. Kodwa kona ngiyashilela. Ungambuzi-ke masengiphuma la. Ukuthi bengithini? Uzombuza ukuthi bengithini kodwa uzwile. Uzongeza isima. Ukuthi ngiphinde ngikhulumile. Ngabe ngumbuzo. Enkosi yethu nomhlaba unikeza into zonke. Lokhu uthanda sihlangene ngalo la. Yabona uthanda sihlangene ngalo la. Lakeleza isimanga abantwana bakhe basaswini. Lapha bakhe kofo. Intombazane kaMasibuko yathola umsebenzi. Ayisebenze ngane. Yathola umsebenzi. Yabizwa lengane. Yathi yafika kwasekuthiwayo sekulungile. Socela ukuthi ubuye uzokala na mama uzongena ngo-2. Intombazane meyithola umsebenzi iyabuye iyongena u-2 izophuma uthele. Isebenzela kuphi? Isebenzela lapha eZansi Point. Mayiphuma laphaya izothatha ibhasi. Aseke iyozohamba ebusuku kodwa ikhona ibhasi. Le ntombi isebenze. Ithandaza ithi kodwa Nkosi. Ithi kodwa uzohamba noba. Mangehla uzohamba noba. Kunethebele lapha kakhe ekuthiwa iseThabana khona. Ikabani. Ngehle phansi eZansi Hotel. Ngehla hotel. Hayi ngenzela. Ngizokwehla lapha eMaduswa. Kunestop indawo ethiwa eMaduswa. Kodwa manje ngoba mangehlala ngingena la ngizohamba phakathi egrawundini ngiyophumela ngale ngizobe ngihamba noba. Iyekaba ngale ntombazane yodwa bese kufika into yona ithi lalela wena uzokwehla eMaduswa. Ibe nesibindi nje. Isebenzele ngale isebenze ushawuthele. Mawushawuthele bephume emsebenzini bonke baphuma bejabula bamambasana. Naye ibhasi elas igibele ibhasi. Bantu baleka ngetopi ingane kabani ngezindaba ngehle phansi kuhothele ngehle phezulu. Kube khona ilethi ehla phezulu. Qale lephosazana iqabane. Kodwa le nto ngoba ihlane masungene phakathi esikoleni ukudla ophuma ngale. Kunethebela amaNazaretha abongena sango nje nangithebela amaNazaretha. Hayi le nkosazane iyehle ebhasini. Uma ishoke ethi basebeshayile uphasiswet. Ethi mayehle le nkosazane. Yehle. Ethi mayehle ngithi khona umuntu omkhulumile lapha. Ethi ngehla nje avela suke lo muntu abesehamba ngale ndlela ezohamba ngayo. Into sicaba ithi angimlalele eduze nobaba ukuze mekhonto enzakalayo ngibe nginomuntu ozongibona. Ethi le ntombazane isuke ngejwala ihlabe ngejwala. Injalo umuntu. Ethi agijima ithi kodwa lo muntu ayimfici. Uyahamba. Agijima le ntombazane ingene ngapha othangweni esikole iziyophumela ngalo. Lo muntu wangaphambi kwakhe kodwa akafikele lo muntu. Eziyojika ihambe. Lo muntu uyahamba nje. Akagijima kodwa uyagijima. Amazi amaNazaretha ngoba lo gijima lo ekhulunywa ngabo siyakwazi sesibonile nathi. Khona indaba enkulu yakhona. Bagijima abantu sigijima impela phela amandla. Kodwa uthi uyambheka omdala wensuku umuntu uzikhulekile. Basefike yena umdala wensuku. Amen. Athi mayifika athi bedlulasa sawe nawo abesedukulana abeseyama lo muntu. Mayifika lesawe nawo
lo muntu. Lo muntu ongabe sayihamba indlela kade ihamba. Ethi ingene. Ethi mangene endlini vala, ibe sibuyisikhethile. Ibe siphinde ibuye kahle ngasemgaqweni. Yathi ngesikhathi uvula ikhethini lithi yabuke emgaqweni, lo muntu akasekho. Uyilinde ukuthi ayingene. Ayi yalala le ntokazi. Kwasengasasa kwaba yiso leso. Yavuka emsebenzini. Yaphinde yabuya emsebenzini. Yathi mayeka futhi nangu lo muntu. Aphinde iyazama ifuna ukumfihla lo nyaka fithe. Uthi le ntokazi ithi sibelekisa umoya ethi ethi lungile lo mkhulu lo ngoba ngiyambona ukuthi mkhulu umuntu simdala ethi ayilungile kodwa kona ngizogcina ngikhulumile naye iphinde ingene endlini ngosuku lesikhathi besicabangisa ithi yabona manje ngizommemeza lo muntu ngizommemeza lo muntu ethi mayingena le masazana ithi ma ethi mayingena ekhale basile ethi mayingena lo muntu nangu athi besuka lethi ethi benimemeza ethi wemkhulu ngiyacela ungilinde ngifuna ukukhuluma nawe ethi halo mkhulu avela ngendlela yami bathi babephuma kunesango lokuqala bethi mabona ngithembele nje yaphinda yathi mkhulu ngiyacela ngicela ungilinde mkhulu ngifuna ukukhuluma nawe ethi kwangathi uyazehlisa ukuhamba kwangathomba kancane uthi ethi walinda benkulu angimfici ethi ngabe sinithi mkhulu ngiyabonga mkhulu hayi phela ngiyasaba mina ukuhamba la mkhulu kodwa wena mkhulu uhlalaphi ilapho indaba yaqaleka khona wena mkhulu uhlalaphi ethi wathi isikhathi nje bahamba bathi besebephumela ngesango ngale ethulile mkhulu engakhuluma yaphinde yabuza yathi mkhulu uhlalaphi mkhulu yabe sithi hayi waphendula lo mkhulu wathi awuzwami nangu la lesudlulayo ukhomba ithembele mkhulu abazwe awuzwami nangu la lesudlulayo kodwa wathi wahamba lo mkhulu yazibuza khona abantu abakhona umuntu ohlala la kwenzakalani ezizathi mase siyofika sezodlula ngasesangweni nasekhaya wabe sethi lo mkhulu kuyo mntanami ungasabi ngiyobe nginawe njalo noma ungangiboni kodwa wohamba ngoba ngobe ngikuqadile lenkosazane lentokazi ikhonze ebandleni layo ayibona iNazaretha futhi ayazi lutho ngoMnazaretha kodwa sayibona mayisifika izokhuluma isimangaliso salonkulunkulu esihlangene ngayo eNazaretha ngithi bantwana benkosi asiphathe kahle indaba kaShembe eNazaretha indaba kaShembe asiphathe kahle ngoba zikhona izithelo ezinhle zokulunga phakathi kwalo muzi kodwa thina esiyoziyakha lezi zithelo zokulunga ngemsebenzi yethu emini ngiyafisa abaNazaretha engathi uNkulunkulu angasikhumbula sonke ngale zawethu njengoba inkosi yethu nomhlaba ihlala ikhuluma ukuthi ngale zawethu asikhubeki lezi zinto
Ama-social media awagcwele. Ewe wona ubona abantu bekhuluma laphaya. Bephikisana nabantu abavela balahliwe. Hey Nazareth. Laba abantu abakhuluma lapha kuyanto. Laba bathanda kaphisa. Vele balahliwe laba bantu. Asingangeni kuyanto. Sizolahlekelwa yilonke sinabo uNkulunkulu asiphathise bona. Thina sibekushela ngokushela uNkulunkulu uphelele. Lothando ngane zawethu osihlanganisela engathi uNkulunkulu angeza ngane zawethu lungadedilithi. Yazi kushela kuyisimangaliso. Lapha kwelakithi izwe Mzumbe kuke kwathuka ingane kwaphuma ngisho na TV yafuna lengane atholakala amadoda endawo enduna nomkhandlu wayo kuvuka njalo ekuseni kambe yofuna babuya abantu ikhansela libathekela amadrink abantu bekade bebuya ukufuna kuhlalwe phansi yihlahla nenduna ukhulunywa ukuthi ngakusasa uzophunya uyobheka abafuna lengane. Thengeni ngiyabona abahlangene ngasengiyakhona la awungafika bingelele enduneni namadoda okengekho asase sixoxa lesiqala induna indaba ncaba ayilasengene kanti ncaba ukhona ekhaya bathi mina ayikho ncaba ubona nje lasenkinga ufuna ngani lengane lahlekile ayitholakala ubona sihlangene kanje la ufuna ngani yandalisa xela likhona nekhansela bathi maseqedile sebeqala ukuxoxa izindaba zabo nje ngasengithi mina wenduna yathi induna yabo ngathi mina bapha abaphathi balengane abazali balengane yathi induna abazali balengane abekho la lengane ibihlala laphaya lengane lekhona umama omkhulu wayo akuyona yala lengane eyasebhobhoyi umama omkhulu wayo ugalela ifunda lana yona kodwa ubihlala kama omkhulu wayo. Ngathi mina ngicela nduna ungixhumanise nabaphathi bayo ngixoxe nabo. Yathi ndihawunga usho ukuthi nikhona into ngasiyenza. Ngathi mina cha ngisho ukukhonzela ngifisa ukuxoxa nabaphathi bayo. Yathi nduna yawo yadoza ucinga vele yafona ifone abantu bonengane elahlekile usemsebenzini induna bayifona ithi khalalela sihlangene la ufuna ingane yakho ayitholakala kodwa nangu bamunqobe endoda sakhe nawo la ithi lokukhuluma nawo yamine ukuthi induna ngakhuluma nalelo ngabuza baba yebo wena khona udala ekhaya na yasithi lesizokhaya ingane kadadewethu kodwa khona ubaba benoma basaphila niyayishisa impepho lapho kuyini ekhaya yathi lesizwe hayi ubaba eshisa impepho ekhaya
Ngathalalela-ke ngiyacela. Ngicela ufike endaweni uxoxele ubaba wakho ekhaya. Umtshele ubaba wakho ukuthi akushisa impepha edalweni zalapha ekhaya. Bese kulungisa umnikelo. Sihambe siyehlele. Niyomela le ngane nicela ukushema iveze le ngane ikhiphe itholakale le ngane. Kodwa eqale washisa impepha edalweni nalo umnikelo nonikela nawo ukhulumele lapha bese kusaba sonikela. Yathi lesizwe mangiphuma le msebenzini yakho la. Ngathi no. Yahamba lesizwe kathina. Thenga kusasa yafona lesizwe. Yathi bamncwabe ihambile ubaba noMjineli. Kodwa manje babamncwaba akazi sobonana kanjani. Nikwenzile ngithe ngicela utshela ubaba wakho ukwenza. Yathi lesizwa ubaba noMjineli uthe ubaba uzoyishisa impepha. Ubuzile ukuthi sizohamba nini. Ngathi mina ngisazobuza kuwena ngoba ngiyasebenza ngicabanga ukuthi kobe weekend. Thekela sonsuku kwavela abantu abafuna ukuya enkosini. Futhi sawuthatha siye enkosini. Ku-October sasuka saya eJudiya. Masifika lapha eJudiya safika sangena. Nabo abantu bonke bahlangela bazonikela. Hayi banikela kwaze kufika ethubeni lethu. Ngihamba nalabo bantu mina laba bakubona ngale abekho. Balini weekend akafiki weekend. Kodwa ngathi base ngihamba eNkosi ngavele ngakhipha umnikelo mina. Ngalibika udaba eNkosini. Baba unengane lahlekile emazweni akithi. Iyafuna lengane itholakala. Lengane bathi iminyaka yonani. Babuza umdala wethu. Ubani igama lakhe? Angazi igama lenga. Baba igama lakhe lengane angazi kodwa lengane mebesho bathi iminyaka yonani. Yomfana lengane. Wathula umdala wethu. Uyabona umdala wethu uma esesebenza. Esenza abasezulwini umsebenzi. Wahlala mabheke wayesekhiyama wayesethi kancane. Wasethuka ngobuka. Wathi lebuya khona sethi inkosi ngosisi. Okay. Babika ababili kamo zabahamba ngazo. Ngathi bangule Judiya. Ngabafana msendleleni ngifokela le ndoda. Ngathi kade ngisheme. Ngibikile ngalo ukuthi awusheme inkosi usise. Yathula le ndoda alimazi ke usheme. Kale kusho ukuthi njengoba babelinde weekend ekubanga safika mina hamba phambili. Bahlala kwathi. Wadlula usuku esifike ngalo, thenga usuku lesibili. Mkhulu lo galela kulo muzi. Bathi belele esuku. Wezwa ihwa esikabheni lapha kuhle kwemalasi. Uthi bathu abuke umyeni wakhe. Umyeni wakhe abuke unkosikazi. Yini leyo? Athi omunye angazi. Isikaba le ayinonke le isikaba yaspicy. Ungathi sidoza kenzi. Kanti isuke indoda ithi ngizovela le wini ngibuka ukuthi yini le isikaba. Mayindoda ivula kancane ekhethini ithi. Ethi yabuka ngasemnyango lapha. Hayi. Umuntu nje lo. Ibuye indoda izotshela unkosikazi. Umuntu losungukise. Asifondele
bavele bobabili emakethinini babuka le nto lapha ngasemnyama into kwalisithi isiqaphe esiphansi sithi mawubasiyaze kahle athi baba kaSifana athi Sifana bayizeke kahle athi Sifana masho njalo bagijima besele ngokuvula umnyango manje mabe uvula umnyango iyona lenga mabe ngale beyibuza hawu Sifana ivele babuke besibheka phansi na uphumaphi uvelaphi bafaka yonke imibuzo ingane iphendula shoko umuza ngokuza yakhala ngeyawo ingane yathabe ngilambela nemphendusha baba bobheka amabhodweni bayilungisela ukudla bayinikeza ukudla bafuna ukwazi kuyo uphumaphi kade uphi sonke lesikhathi ngikhuluma ngoshema ngakithi-ke manje khona incwadi yangakithi ushemba yenze ekade sejudiya ushemba wafike wafuna ingane emakathini angakithi wayikhipha ingane yatholakala uma selikhangela ukudla awukotholi hayi isifilela ingane yisho lutho ikhuluma leyo niyikhuluma besizifilela futhi bajabule ngabe sabe ngokuthotho eqeda ukudla ingane mayisidlile uyafuna ukulala ethi ngane hayi ngifuna ukulala mina ngifuna ukubuka i-TV ebuka ingane ihlala kuvula i-TV zihlale ingane ibuka i-TV bakaba senze njani silale mhlawumbe sozihlele ingane ihambe ngoba kusebusuku ayilungile baba hamba ulale wena ngizohlala naye ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani ahlala umama ubaba hamba uzicambalele ihlale ingane la ibuka i-TV ingane ayinankinga nencane kwathi kusasa babefona bafonele bobhoyi befonela ukuba umama ofonela bakubo ingane itholakele bafika bezoyilanda baba basisimanga sanonkulunkulu engikhulume ngaye ngathi mina akuyobikelwa yena ngibuye mina ngakela umalume wayengane ngathi ingane ngiyibikile uthe ushembe inkosi umbusise ingane siyitholakele bafika bayithatha ingane yahamba ingane yayohlala lapha ebubhuya angazani ukuthi kukuphi lapha labakhona senzile ukuthi ingane itholakele sihambile ngaphinda ngayifonela le mama mkhulu yebo ingane uyitholile awu uma besabonga ingane itholakele kashabacima bonke jabona lalela-ke webaba ingane njengoba itholakele angithi ngakutshela ngathi ngiyibikile ingane shembe ithi le ndoda yebo wathi ushembe inkosi imbusise ingane yatholakala yebo ngicela nilungiseke nami kuyokoma uNkulunkulu wawushembe wenza umsebenzi wakho adela ubusuku bakhe bahamba ushembe oyilanda lengane likhona tshela umndeni wakho nami kuyokoma shembe ukuthi ingane itholakele yathi le ndoda ngizwile ngizobatshela kwathuleka ngabuye ngabona nomabodi owendele ngakithi naye ngamtshela legama lelo ukuthi abazali bakho umndeni wakho uhlanganise kuhambe kuyowoshembe futhi ingane lekhona ihambe nayo ingane makuyoshembe engathi kuyobonga ninihamba nodwa ibe khona ingane makuyobonga mama besebeyithole into abayifunayo bathi na yena lo sasikhuluma nawo ungwini hayi angasamtholeke madoda ngana mathela lo mabodi angithi hlaza lehlele wena ngoba wathatha ingane yesemzini ugalele kodwa lahleka kuwe hambe khuluma nabazali bakho wathi noma kodwa
ngoba kuba ngakithi indaba kaShembe abafuni ukushukizwa nawe ngoba ikinto ngasiyenza ekhaya ngalisho kathi ngiyabonga amakoti kodwa nize nazo ukuthi umsebenzi kaShembe lo ngane ukukhula kwayo uShembe uyozibizela yona mayisikhulile ingasaphethwe iyamazi uShembe ukuthi ahlangana naphi naye abantu bayawakha amandla asezulwini bawakhe namandla kaShembe kodwa uShembe uNkulunkulu phelele bonkosi ngisho lezo nakithi bayazi baze basho bathi hey uNkulunkulu kaMncwane wabuyisingane edukile lahlekile ndabazi ukuthi ngasho imini zala egcineni leyo ngane yaduka kwasamina angibanga ngisayibona nami ngilethu uzayibona masazobonga nkosini akodwa ngibanga ngisayibona kodwa ngokushende kwabenza umsebenzi wakhe bonkosi ngathi abantwana bakhe baseswini ilolo thando sikhuluma ngalo akuthi abazweni akithi nakini la kukhamba khona abhale incwadi enhle ngokuNazaretha bonkosi asibheke uShembe siphakamise uShembe simnika uNkulunkulu bakhe uShembe abakazwe izizwe zonke zibazi ukuthi khona uNkulunkulu bonkosi niye ukuhlala imbanga niyacabana niyalwa aninanto aliphethe lutho nibangala nibanga imali bezofanishile ngoba ufuna ukuba nabantu abaningi ngoba uhamba khona phakanyelwa awu uthola ungabangela ujabulela lowo hayi bafowethu sinalambe indawo kulana asikubeni sambe siyosebenza madoda ahambe kuyosetshenzwa thatha ikhetu lile shona insimini ezaleni ngadini uhambe uyophanda ma ukuthi abone ukuthi uqalekile uzophuma ukudla udle kodwa ungalameli bantu akuze kube khona umoya okuthula umoya kaNkulunkulu uhlale kithi ayibonkosi masizofuna imali izosikhipha ngebala imali izosikhipha lo thando lujulile lo thando sikhuluma ngalo kodwa ngifuna mina nawe awuthi yaba sibuthele la sisebenzele iminyakulu ezofika yami nawe uyohamba uphethe lona lelo khala sethembisa uJehova sithembisa lona siyolibona yini uma sisabanga kanje uyazi ukuthi uzokwenzeka uzozona umfundisi uNtombela nobona bangcwele ngikhuluma nabafundisi ngona uzozona umfundisi uNtombela uthi namhlaza nohamba emhlabeni umfundisi uNtombela bengaphambi kwakho kuthi uzokhombisa indlela angithi umzonda longamfuni mawufuna ukuya ekhaya hamba nalanga umfundisi uyeke uzomisa ekhaya nikona bangcwele uzokwenza njani uzoshayisa ucabanga ubuyele emuva ngoba bekade ungamfuni nibangani yini lengazwana uNtombela waleduma besaba umkalo walengolweni nami impondo lenkosi labe emthatha inkosi la kodwa liseduze kakhulu lona angazi ukuthi yini ngabe ngithi ngifuna kulona ngoba liseduze kangaka ayikho ngathi ngifuna kulona sibangani ngoba ayikho indawo enkulu zonke indawo kuyafikeka kuzona abantwana benkosi ngicela uNkulunkulu asiphe umoya nothando nokubambisana nenhlonipho nokuthobeka uma silandela uyazi sibeke uJehova aloma amagama ethu incwadi lokuphila kodwa sesikhipha yonke lenkulunkulu omngcwele phakathi kwethu ayike bafowethu bafundisi benkosi ngiyacela maphula la ningalinge ningibuze ukuthi